Ngiyabonga. Kwazi ukuthengela i-roll on. Yeah, uzodla umntwana wakho ukuthengela i-roll on. Yasizakana wena. Ngigezile unje ngenxa yami. Khama somfana. Amthuki masista. Uyangeza baqeda isikole mana ngithele stay calm, don't see machine, the 3-bit keys or a 2-piece, forget no matter the kitchen. Them pillow is a costa, go get nama all-star. Bonani babukeli bami basemakhaya ubheka keni bafethu njengenjwayelo ithopoye bafethu Reggie Dona Sekasi tona ama-Chronize bafethu izinto ey'khala kahle zila Rich Nation TV bafethu khona okhalayo khona ufuna usizo bafethu uma isister usibhalele lana uyasho ukuthi eish awuthi yakhe bafethu imshayele ezinye bafethu yamfebela idla ngapha and unomntwana ngaphandle bafethu ngifuna ukuthi ningayendawo ngigijimele kuye yozwela nina bafethu ngendlebe zenu ukuthi kahle kahle kenzakalani umjita bamenza udegele kahle kahle bamenza because le ndaba le yenza umjita ayenze kude bafethu ningayendawo Rich Nation TV njengenjwayelo ngakho like ngishare uphinde sisikhale like ngiyabona lapha emakimelini ungibhalele ezinye izinto engiyathuka kocha ababukeli ukuthi kahle kahle kenzakala nini into lesami singijikela kanjani sister unengane and bengiye ngibe nenkinga leyo ngane inguthi ingane shuthi mina nomfana sijoyina manje for 7 years so ingane ina 5 bayislima lapha. Udlala ngawo manje. Manje ukutshela nini my brother or when you find out? Ngifind out ngefoni yakhe ageza. Ageza. Ngitshela. Uthola ama-chats? Ama-chat best friend yami. Manje usunama kule simo ngize ngazibona ukuthi mhlawumbe angikho enough for umfana lo. Lezi zinto ezenza kimi. Ngizibona ukuthi angikho enough. I tried committing suicide. Ngizibona ukuthi mhlawumbe angikho enough. Ne, kodwa mina ngithola ukuthi nginyuka. Angikwazi ukuzala abantwana mhlawumbe it's because of into ayenzile ngithola it resulted to ukuthi ngize ngenza izinto ezinje and mangimbuza ngayo my sister ukukwazile uzikwazile bengisika ngezakhathi ukuthi my sister for mfana uke wabona no it's not about him indaba yokuthi ngizibona ngathi angikho enough because angikwazi ukuzala abantwana so u decide land best friend out of all people angabalanda land best friend yami mara naye ngebakutshelile manje sizofunda out okay fine ke ufind out angithi so uzamile ukumbuza naye umngane wakho umbuza ukuthi kahle kahle ngenzala mama wangibamba ngizama yabo ukumbuza ngimbuza okay khona amagama ngiwashila kuhle kuyi azama ukumbamba afuna ukumshaya yabona manje okay njengoba usibhalelile manje ufuna senze ufuna ukuthi nihlukane noma nje Ayi ngisifuni isihlame eduze kwami kodwa. Angisifuni isihlame eduze kwami. Right ngathi. So wahlathi ufuna ukumgaba. Mhlawumbe utshela ukuthi mfethu mina lento yakho le I deserve better. Ne. Ngeke wangibona ukuthi njani. I deserve better kwami. Ufuna umuntu okrendo ozokuphatha krendo ozokunakekela. Mara before siya kuye my sister ngathi ngikugayi advice ngakho. Ungayi kakhulu ngenhliziyo yabona. Bheka manje usikhawathile ngomuntu nje ngithola akusumntana kamama wakho lo muntu nje omaziyo mara for the fact ukuthi bomthanda ngiya understand singibona ifuture ne 7 years maribaya uyabo baya 7 years mara ithi singakujudge manje ngithola into engizoyicela ukuthi siye lapha ebhasini ungiphi number yakhe simfonele size ukuthi ukuphi and then siyamlanda ngabo right ngalo okay sister simlanda sizomanga No, what's your room right now? Yeah, it's this house. Not here, no, loyal for it.
No, lo pasi bezimkhapha. Oh, lo ngathi sama betnyaphi. Uhlala lapha nje. Into ne-brand. Ngathi ingane uzokondla kanjani empini. Ukondla kanjani ingane empini. Uyasebenza. Usebenza imali. Wondliwa yini? Wondliwa. I'm sure le mali engimnika yona uyipha ile ntombi yakhe. Ungamjambisela ukuthi ukwatile ngoba uzobaleka ba. Lapha. Lapha. Kuya la. Kathemba intambo. Sure. Ukrena tambo. No. Nami ukrena tambo. Kama nami mina ureja ngithola from resignation city. Nali lapha. Ambani manje wamamaki. Yamazi usisi intambo. Sure yamazi. Mayisantuze ngo. Ambani ihlekwana kacima camera wenza bona. Bheka thami njengoba ngitshela ukuthi thina sihamba nomayisisi. Shana kanjani? Hayi, cimani camera, Amakhamera shoot impilo kamayisisi. Angithi umayisisi usibizile thami. Shoot impilo yakhe. Unenkinga ngalokho? It's a combine. Hey, kanti Unenkinga ngalokho ukuthi shoot impilo kamayisisi? Anginankinga. Yeah, okay, bheka ke. Sizela ngoba umayisisi usibhalela ngithola. Uyakhala khona into afuna ukuthi sithi ukuyilungisa ngithola. So ngizocela ukuthi simgaye isikhathi le 2 minutes nyana achaze indaba yakhe ukuthi ihleli kanjani. Yenze sasafuna ukuthi. Ngafike. Angachaza. Yeah, ngachaza ukuthi uzengani. Ngathi uthukile thami Mama camera. Relax. Mara samba ne media yakho. Anosikutshontshwe. Yazana ama camera. Anosikutshontshwe relax. Hawu. Masithatha komtshela ukuthi sizengani. 2 weeks ago, ngithole ifoni yakho. Ngakhumbula kahle. Ngingena WhatsApp wakho. Ngabona ama-chat akho nokuyitumela. Yamazi ubuyitumela. Uyahleka my brother. Ukhuluma wathi Ngathi yahle. Afuna ukukhuluma. Sendelani ithombe zengane. Ngisendelani ithombe zengane. Oh, my child is so beautiful. Kumnandi. Kumnandi. Yahle. Love you, Dad. David bakuyenza isipili. All right. Uthi kenzakalani nokuyitumela thami? Awusitshela. Athiyami. Ijoke lale ngiphethu iyalahisa ne. Ngiyambona uhleka futhi. Uyahle. Yeah, mara maye unga-adjust voice. Manje wawuzana amakhamera. Ungangithuseli, ngithuka. Ukhulumile nawe ngikhuluma ngana ungazongidakela wena. Ungazongidakela. Ngidakela. Isihlaba somfana. Senesihlaba manje. Uthini? Ngikubuzile ukuthi wenzani nokuyitumela ngikubuzile. Ayikubuzanga uyasifineka. Angithi sizolungisa la manje. Ngizodlala nawe la. Okay, Athiyami ukutshela isihloko. Mina nokuyitumela fikisi. Baby mama, ungane speed. Baby mama. Baby mama yakho. Sure. Baby mama yakho. Obvious ukuyena yena menginyuza yabo Uyasangana wena mara uyisho kanjani sendalo. Ukhabatha umntana bakho. Mina. Uyamyuza. Bawumyuza. Uyuza umntana bakho. Umntana bakho. Nge-best friend yakhe futhi. 7 years. Mpetha ikofela. Khona obvious ukutana betholinye. Ukayinyo. Mara manje uyazizwa ukuthi thina. Yeah, ngiyakuzwa but wena uyazizwa ukuthi Sangane yeah, okay. Mara mfethu amagama sakumela ngwazi mfethu yamkhawa. Manje wazana amakhamera nami ubonile ukuthi kuthunakale ndawo esandleni zakhe. Ubonile ngiyangibonile. Sure. Ukutshelile ukuthi wayazi thuna so. Ukutshelile Thami. Thami ungayenzi. Ungayenzi into so bhe amkhombisa. Uzenza usimangele. Ukhabathekile umntana abantu wafika lapha esibhedlela waxolisa wazenza angazi phela uthando likhona futhi man partner uthando likhona kanjani usho ukuthi yamyuza man uyenza ukuthi ngikhiphe ayamkwatisa yabo yangithola ubuyasi bathina abogeli mabasibona njengamajiki uyasihlaza abogeli sebaze bayasho ukuthi manje siyabayuza awuswabi nokusho ukuthi uyamyuza ukushela something shemathia niyeba kuqala zango askiz bawuthiyeka bani ibreak yani emtholeni kune break nasesikolweni azange experience ibreak ngoba wajump igate angithi
Awuzongijwayela kabi. Jump gate. Awuzongijwayela kabi. Wasiqeda ngisikole. Wasiqeda ngisikole nje. Akayazi ibreak, akayazi neset. Mbuza ukuthi yini ngebreak. Mbuze. Mbuza ukuthi yini ngebreak. Cha ukhulumela umhlangano budlo, ukhulumela umhlangano bekanyuza imali yami esihlangano. Ungawasho amagama so ayakhabatha phakathi mthola. Ngesibele nje ngoba ufuna ukumtshela mkhuluma indaba yakho ukuthi kahle hlike enzakalani mfethu. Ya mina nokuyitumela nesihlobo yabo. Uqala ngithola naye manje ugeli ngamthola sashaya adakaphe. So the best friend yakhe. Ubeyitumela i-best friend yakhe. Yeah. Babazi. Sure. Obeyitumela uyazi. Kusho ukuthi wena nobeyitumelo ni slim yena Yenza mina slim. Athiyam. Wena nobeyitumelo wakho nihlakaniphile yena ebha. Niyamyuza. Ubona support umntana. Support umntwana wenu. Yena kunini ngizama naye ukuthi sithole umntana. Askis. But nothing. Mara mpethu ayibheka mpethu. Kunini ngizama. Yabona uzamile ukuhlala naye phansi umtshela ukuthi mfethu yabona i-situation yakho injani and mina ngifuna incuzi beneka kuvalele ngaphandle uyamtshela ukuthi mfethu ngicabanga ukuthi ngiyenze so ngithola ukuze ngibe nencuzi kanti ukuthi wena ujumpe ucova ikhanda lakho uvayoshana noboyitumelo ungamtsheli uboyitumelo Yini engishoda ngayo? Yini engishoda ngayo? Ngitshela ukuthi ngishoda ngayo manje. Ngitshela ukuthi ngishoda ngayo. Yini eshoda ngayo again Ubuyitumelo unani lemina engenayo. Unani? ukhona ukugayi Uyahlangana uthini yabona ukuthi ukwate kanjani lo muntu uzokugwinya uthiyama Nami ngiyakhona. kuba uyaxolisa Chinja uchintshela abantu uchintshela abani Ubona abantu. uchintshela abani thina Uso. angasithuseli Ekhulumandami. Ekhulumandami. Angiphushi so. angasithusela Angiphushi. asithukanga ufuna ukenzani Awuthiyami. ufuna ukenzani athiyama uyayihlanganisa unamandla nyana nje la unamandla nyana ufuna ukuthiphela lakithi nje le my sister sebenginyanyisa my brother ngicela umtshele into esizelelana yeah uyanginyanyisa khathele hey uthi for the sake awuswa for the sake ukuthi uyuza imali yami isithunzi samajita thami yangikwatisa yo eyami he Uzohamba lo sosala sithi. usala nobani Sikhulume silungise izinto. ngithi mina kunenye into ofuna ukuyenza angitshela uthi yami la kenzakale ungikhombisa la kenzakale kule cats awazi kanjani athi yami kenzakale la uyazimanga zonke usimangele umenze Umenzanga neza. Wamenzani? I hope you ring ivar because mfethu uma ukuthi uwe yini Yimi. aneke iphele great uyazi kahle ukuthi uyazi kahle okay my sister njengoba my brother manje ulibu uyajika ngicela umtshele ukuthi la sizoyenzani siphume ufuna ukuphuma so Dale to ifake uthi sweetheart uyamyuza cela uthi sweetheart abathengi relax abathengi Hayi phambi kwamakhamera. uye Hayi phambi kwamakhamera. uwe la masi nalento le efakela neskipa uwe umule my brother neskipa somntana abantu Azohlala. uyamyuza ngithi Usala na. umule akithi uyamyuza kumule iskipa uyamyuza ngithi ngiyabonga kwazi ukuthengela i-roll on yeah uzoza umntwana wakho ukuthengela i-roll on yeah yasisangana wena ngigezile unje ngenxa yami rhama somfana amthuki my sister uyangeza ubaqedana isikole mana ngithela imali ngicela unyeke usuqedile into zoyenza mana my sister ngizosiza wena Ngiyasaya lo. Dala ngitshela nebible. Ngiyasaya lo mntana. ya vele nginayo sister ambambe la masi Nebible mntana. angithi sikhonile ukukhuluma naye letho besizelena sikhonile ngithi kumpodela ukuthi sizeleni la so it's fine ngiyekele my sister ngamlwisi ngoba maqina umlwisi uzothina manje sekuba namaphoyisa phakathi so mina ngifuna ungitshela ukuthi njengoba thina sizela umsebenzi wethu
Angazi ngithini yazi. Wazi uthini? Nginamandla nginamandla. Khuluma my sister. Okusalayo ukhonile ukubhodla ngithi. Into bekuyifuna ngisiyo my sister. Ukhonile ukubhodla. Uyangiyuza. Asikisi. Hayi uthami zokubamba. Ngihamba la Ubamba bani? Mina. ngihamba la makhamera ngizokubamba. Ubamba mina. Ngibamba. Ngibamba lethe sikiyabasisi. Tshela uzobuya. Ubambe. Ngihamba. Ayikho into yakho Khuleka. Mina ngithuka ke. Ufake kanto iskip. Angithuka. Eka. Ngifuna ukuyenzani? Angithukanga mina. Awuthami xohlukane nawe. Awuthami ngizokubamba. Ucanga ukuthi ngibhale njengawo. Ucreate. Afela. Ufuna ukungibamba manje. Afela. Usafuna ukubiza impilo Ubona zakho. amakhamera. Bazubamba abantu Angithi ubona amakhamera. amakimbi. Ngisho nekhimbi leti Ubona amakhamera kanini. Uphume kuye my sister. Tshela ababukeli ukuthi njengoba sizile la sisebenza sikhathi kanjani. Angazi ngithini. Angazi uthini, ne? Manje Mara okusalayo khona lokubhola ngithi. Into besizele la ngithi. awubocha puta ningivumelanga phela ukuthi ngisakaza ubhuti. Ufuna ukumsakaza? Sakaza ngempama. Uzobona. Angiboni kahle. Cha ngiyisabi ngitshele futhi. Awusabi? Angisabi ijele. Uzongibophisa. Ukwazi ukuvula icase. Akwazi ukufela ucase. Uzokwazi ukuvula icase lo. Uye lapha ebhasini ngiyeza ngikulandela ngikhuluma nababukeli la. Ne? Yo, Mzansi. My sister bafethu uchargile bafethu. Uchargile manje ngiyambona ufuna ukubamba my brother muthi. Ngiyabona my brother ufuna ukubamba indlela bafethu. Mara my brother asihlaza njengamajidi. Usho kanjani ukuthi beka music umntana bami bafethu? Ezinye izinto akumelanga nizisho cause ziyakhabatha phakathi bafethu. Mara njenge Rich Nation TV sifikile lana sikhonile ukuthi sikhulume nayo my sister ubhodlile. Mara uthi khona into e1 shotana. Akakhonanga ukuthi amu kancane. Rich Nation TV bafethu ungakhohlwa ukulike, ishare, phinde subscribe. Ngithanda nonke lapha emakhaya. Thank you.